Ya bafowethu, heyi lapho eMpumalanga nina amaphoyisa asuzayo lapho eMpumalanga. Mina ngingawathi uyiphoyisa ngibambe ngiphethe isidumbu or ngibambe ngihamba ngemoto entshontshiwe or kwenze njani, awunalo ilungelo lokungithinta, awungishayi ngibophe. Nakhona uma ngi-cooperate-a asikho isidingo sokungifaka ozankosi. Yazi lento ifana nani? Ifana nokuthi iphoyisa likumise endleleni, uhamba ngemoto emi phansi yena nemoto yakhe ebheke le emuva ebandayo endlini. Ngiqhamuka mina ngihamba ngale speed engihamba ngaso bese uyangimisa ungikhomba eceleni ngime. Sikephi-ke isidingo sokungifaka ozankosi uma kuwukuthi angilwi? Ngiya-understand-a, okay ngibophe. Le ndoda letha izandla ngikufaka izandla, kufana naleli khehla angazi lagcina lishonile yini emotweni yamaphoyisa. You-understand? Asikho isidingo sokungifaka ozankosi uma kuwukuthi ngiya-comply-a. Uma kuwukuthi ngiya-cooperate-a, cooperate-a nawe. Hhayi mina uma ungangithinta ngiyokudubula ngaso isibhamu sakho, mina unjalo uyiphoyisa. Asifani phela abanye thina ezethu iy'bhamu nazi, ukubona nje kunjena nje, yabo ngokubona kunje amazinyo lawo. Mina ukuphuca ngaso isibhamu sakho, ukudubula ngaso isibhamu sakho mina noma kungathiwa ubani, akekho umuntu onemvume wokudlala phezu kwami. Ukushaya impela mina ngivele ngikubulale, ngikushaye ekhanda ufe. Hawu, ngiy'hambela kahle, uyangimisa, yebo phela nginalo iphutha, khuluma kahle ungibophe kahle. Uzongiphuthumelani-ke sengiyashawa, nikha induku laphana niyangishaya. Ninganye abafana, hhayi. Eyi, isizola kagogo.